Isilo uMisuzulu kaZwelithini singene emkhosini wempi yaseSandlwana siphahlwe uNdlunkulu uNomzamo Myeni. Ingonyama ibonge amabutho ngokuba khona emkhosini woselwa esigodlweni saseMashobeni. Kwakungelula leli yabutho elalibamba inkunzi ngaleli yalanga. Ngibone ngalo lelo butho ebelikhona ukuthi uZulu usenamandla nakhona namhlanje ngoba akukhongozi evelile noma okubi okwenzekile konke kwabazibusisa kusuka kuyo imvelo imvula nokuduma kwezulu. Isilo sikhumbuze isizwe ukuthi umkhosi wokweshwama usaqhubeka sona sisagonqile. uZulu njengamanje usasemgonqweni. Emva kokuba sesishise lokho ekuthiwa uthi ukushiswa kuthi uyobe sekuhlola ukuhlambuluka nokuqala unyaka omusha. Kuningi ke obekubhekwe ukuthi kukhulunywe ingonyama kulandela ukuba sematheni kwezasendlunkulu ngesonto elidlule. Kodwa ke ingonyama ithi okwamanje akukho ezobhonga ngakho okuthinta izwe layo. Iwuhlabe inhlali ke nangodaba lomgcaco wayo noNdlunkulu okaMdolomba. Ngicela ukuba ngixolise kakhulu kwabamaphepha. Ngiyazi ukuthi kuningi kade bekulinde namhlanje ukuba kuzophuma emlonyeni wami. Mhlambe okuthinta ngize ngisaba ngisho ukuyisho. Mhlambe okuthinta ingonyama trust, okuthinta lona ibhange ithala. Mhlambe ukuthinta usikompilo nokuphila kwesizwe indlela eyaphambili. Lo mcimbi ubuhanjelwe izikhulu zikahulumeni wesifundazwe. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uPhawule nangobumqoka bokukhuphukela kule ntaba njalo ngonyaka. Intaba ke le esikholwa ukuthi sithatha kakhulu kuyona amandla ngenkathi siqala unyaka njengesizwe simpisholo ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili. Lo mcimbi ubusho ukuphela kweminyaka eyikhulu namashumi amane nesithupha kwanqotshwa amangisi empini yaseSandlwana.